Kune-post ephumile phela ku-Facebook futhi zinqoza zabathandi bamaskandi sebenza badume ngazo zokugwexa abaculi. Into ezimnandi zama ukuhleshenga uthi ungiphoxile mfana ngokungayi ekuthuneni kuka-rank umfokazana ayekuthanda kangaka akunandaba noma kunesizathu esinjani ebesikwenza ungayi as long as ubungalele esibhedlela okanye ungafile or kungafiwe kini asikho esinye engingasemukela. Umfokazana bekuthanda ekukholelwa kuwe kwala noma sewugejana nokhuzana akaze akuchithele izandla ubehlezi eweseka umsebenzi wakho ekhuluma kahle ngawo ngisho ebala abacula akabathandayo ubefike ethi ngiyamazi vele number 1 number 2 umfana wami uMdumazo ukuyovela nje lawo ma-hours ambalwa zadla encane mfana iyona-ke le post ke le esusuke umsindo laphayana-ke ku-Facebook ney'nqola zabathandi zikabathandi bamaskandi noma izinqola zikamaskandi nazo bese y'bhaleka zipost ethi kusukela izolo ebusuku abalandeli bayaphikisana bayathukana kubanga ukuthi uMdumazi noduma kahle bayanga ukuyofihla urenki umfokazwana. Abanye bathi bekuphoqa yini lensizwa engasekho emhlabeni ibiwakhonzile lamadoda kanye nomculo wawo. Ukhuluma phezu kwaleya post-ke ebhalwe omunye ubani uSifiso Gazi nayo uyibhalile le post kanti bangaki ababhale le post noma bayayishera bayiphinde njengoba injalo amadoda hhayi akusenani kodwa-ke nawe kumaskandi promotion uthi uma iphendula uMdumazo uthi ngiyabonga Mdumazo ukuphumela obala Nkabi yami ngiyathemba nalabo bekade sebethole ithuba lokuthuka bazohoxisa amazwi. uMdumazi-ke utheni uthe ngane zakwethu ngiyabona izinkulumo ziyanda ngeke ngishiye kulenga kanjalo kodwa ngifisa nazi ukuthi bengingeke ngingayi ukuyofihla umfokazi wami ukuthi angibhekene nalutho bekusenhliziyweni yami ukuzifikela ngiyofihla ithambo lakhe njengensizwa emi ngiyazi ukuthi iyakholela emsebenzini wami kube yisimo engingeke ngakwazi ukusichaza esihlangalaneni kodwa kusezinhlelweni zami ukugcina ngifinyelele ekhaya kwaZwane. Ngiyaqonda ukuthi uma into ingachaziwe kuyenzeka iphazamise imimoya yabantu ababukayo ngithi nje shwele kubona bonke abathintekile izinhliziyo ngokungabonakali yingakho nala kwi-page ngibuye nginyamalala kulezi nsuku kuningi engibhekane nakho kusho bani-ke uMdumazi iy'mpendulo-ke lezi-ke zabantu kade bephendula laphana kuma-comment abanye bathi-ke Jomani amen kusho iqiniso uPhilani voda khanya uthi hhayi bathanda ukulwisana nabantu kusho ubani uPhilani uphuza bethetha khanya uthi usenkingeni wemhlongo umuzonaka ama-fans iziwengu zokulawula uyochaza uDu uNceku engasonti khumbula abalandeli bakhuzana iningi labo baseyaqhubeka-ke ngoba bekungeke kungayike lapho kusho ukuthi uNceku yena uclever kubona bonke abalandeli bakhona. Ubongi ukuthi qedile-ke nje mani ungabe usachaza uma usuqedile ngezinkinga wathola ithuba wayovela uyojabula siyabonga ukuvela usho isayidi lakho right-ke injalo-ke indaba laphana-ke ikaMdumazi-ke abalandeli bade beveza-ke phela-ke abalandeli bevele benje enxebeni straight abalokhu beyale uma kunenkinga ethize kodwa-ke uMdumazi wenze kahle-ke ukuthi uma kuba nenkulumo evelayo abone ukuthi maybe angayilwisi njengabalandeli ayithathe nje ngokukhula ayichaze kahle siyabonga kakhulu kodwa-ke lokhu kuyaveza bafowethu ukuthi ena angisho-ke sengibhekise kuMdumazi kuyavela ukuthi ena ngoba uhlalula wena lapho lwakhona ngoba uhlala umkhulumele umuntu nanoma yiphi indlela uzozonda nabantu lokho akusho ukuthi mhla wanenkinga noma mhla washona wadlula emhlabeni lo muntu uyoyeka yonke into abhekene nayo empilweni yakhe uyobhekana ney'nkinga zakhe njengoba naye ewumuntu enomndeni ney'ngane nabafowabo nayo yonke into angeke ngoba uhlala umlwela nje bahlale sibalwela nje abantu la ko-Facebook ko-TikTok nako-YouTube angeke lowo muntu loyo aze ayeke yonke into ayenzayo especially uma ebhekene nenkinga uyokwenza lokho okubalulekile abhekene nakho uyophinda ayibone indaba yakho noma wena ngisho athuba umlwela kanjani kuney'khathi-ke lapho kumele nathi njengabalandeli sibuye sicabange ukuthi ena ukubathanda kwethu abaculi kumele sibathande kahle kube ne-limit ngoba uma kungasenzeki into
sigcina sesikhuluma kanje sesifuna ukuphoqelela abaculi ukuthi benze ngendlela esifisa ngayo, okuyinto ngeke eziyenzeke leyo. Abaculi baney'mpilo zabo abayiphilayo, kunezinto okumele bazenze ezingale komculo. Angeke sibalawule ukuthi hey bekumele ufike because bangabantu bayaphila, bahleli beney'nkinga and futhi ake senze lutho ngalokho. Ilokho nje okubalulekile. Nawe nomthandayo umculi oy'felayo ngayo, ubona ngathi wena ungamfela ubani. Kuyokwenzeka abe nenkinga lowo mculi loyo ukuthi afike emngcwabeni yakhe angakhoni ukushayisana izinto empilweni yakhe, agcine manje engasazi ukuthi enze kanjani. Kuyobe sekuba yinto ekanjani. So asibalwele abaculi sibakhulumele, kodwa kumele sikwazi lokho, iqiniso limile ukuthi ena kuyokwenzeka ukuthi umuntu kade umkhulumela uzokhihliza amagwebu, kodwa lowo muntu loyo agcine engafiki emcimbini wakho. Into okumele ibe semqondweni la, and futhi mayenzeka abantu abakwaziyo, abantu abaphila nawe kade bekubona ulwela umculo othizeni, kumele kungabaphathi kahle, kungabaphathi kabi lokho. Abovuma nje ukuthi hayi is part of life. Njengoba nani emndenini made nifihla kukhona ngeke befike emngcwabeni, izinto ezenzakalayo. Yileyo nto leyo, ngoba sifuna abaculi ukuba owner ukuthi benze ngale ndlela esifisa ngayo. Okungeke-ke kube lula-ke kanjalo, okungeke futhi-ke kwenzeke ngaleyo ndlela leyo. Ilokho nje ngifuna ukuveza nje kule video-ke ekhuluma ngoMdumazi, kodwa uDumazi bengingakezwa ukuthi yena i-respond uyikhiphileni noma kuzothakalisa kuphela ukuthi yena kwenzakaleni, because abalandeli the way asebenamandla ngakhona amandla bayakhuphuka, and kuba ingozi kakhulu ukuthi abalandeli bebe namandla kangaka, cause impela bazogcina benilawula abaculi, uyabona. Noma abalandeli bekhuluma ngezinto ey'phusile sometimes, kodwa-ke akufunakali beze benikwe amandla amangaka, because bayogcina bewasebenzisa kabi, because bayobona uma benza into niyathinteka namase niya-respond. Ilokho nje okubi nje ngey'ndaba zabalandeli, kodwa nje okungale-ke sibonge nje i-respond ebuye kuMdumazi echaza isimo, ecacisa nanokuthi uyogcina evelile naye uney'nkinga abhekene nazo. Ngibonge ithuba, nisalahle.